Ngiyababingelela abezulu eliphezulu, ngiyababingelela abakagawu bazawuluma bazawuliphimisa bakhumbule amagawa bebese. Ngiyababingelela abegwitsha likamdlaka ligwegwe lithiyeza abasini bengoma. Unomakhwela ingonyama uhlanya olusemehlweni amadoda. Xosha umuntu amxoshele futhi ngimthanda exosha uzwide ozalwa ngulanga. Imthabatha lapha liphuma khona, imsingisa lapho lishona khona. Inkomo iyakhala emthonjaneni, izizwe zonke ziyizwile ukulila. Uklebe ngimbona ukwehla kweyikamancengeza kodwa kweyikaphungashe wanyamalala. Naso-ke isihlahla-ke somhlala bakwethu, isihlahla-ke somhlala. Iy'thelo zaso-ke kuthiwa-ke amahlala, amahlala ziyadliwa zimnandi zehla esiphundu. Nina beqhawe abantu abansundu bakholelwa-ke ekutheni uma umuntu ezidla ley'thelo lezi ezimnandi uma ngabe-ke ephethwe-ke isifuba leso sifuba-ke siyaphola. Bakholelwa-ke ekuthenini-ke ley'thelo lezi ezimnandi ezehla esiphundu ezelapha-ke isifuba-ke sibuhlungu nina beqhawe. Kodwa-ke kufuneka uqaphele ungazidli uma kungekho lutho esiswini, ungazidli-ke ungadlile nina beqhawe, ngoba uma uyifica-ke esiswini kungekho lutho zenza-ke umuntu-ke kuba-ke aphalaze, ziyamphalazisa-ke umuntu nina bembube. Kanti zona ley'thelo lezi zibuye zingene ezikweni-ke lemfuyo, iziko-ke lemfuyo, iziko-ke lokwandisa-ke imfuyo nina beqhawe. Ngizwa bethi-ke ziye iqhathwe-ke nesende-ke lempofu nina beqhawe. Impofu-ke inyamazana-ke enkulu-ke etholakala lena ey'gqiwini, kuthiwa-ke impofu-ke leyo nyamazana iqinile, iqinile impela impofu, ihlezi nje inonile, inamandla. Abantu-ke bakholelwa-ke ekuthenini-ke uma ngabe befaka-ke isende lempofu-ke ezikweni-ke lemfuyo, imfuyo yabo-ke iyohlala-ke iqinile nina beqhawe, ikakhulukazi-ke iy'nkomo nina beqhawe. Ezikweni lemfuyo kungena-ke isithelo somhlala esibizwa ukuthi-ke amahlala nina bembube, nina beqhawe. Iy'mpande zomhlala-ke ziyangena nina beqhawe ey'nsizini-ke zamalumbo nina beqhawe, ziyangena-ke ey'nsizini-ke zamalumbo iy'mpande-ke zomhlala. Kanti futhi-ke zibuye-ke zelaphe-ke isisu nina bembube. Kanti zibuye yiphalaze-ke futhi-ke iy'mpande-ke zomhlala, ziyangena-ke emithini-ke emhlophe nina beqhawe, iy'mpande-ke zomhlala-ke. Ake ngime-ke lapho nina bembube, baphile-ke abezulu eliphezulu, baphile-ke abakanomakhweli ngonyama, uhlanya olusemehlweni amadoda. Siyabonga kakhulu.